speaking right yabo. Ngiyazi ukade abanye benu befuna ukuthi kube khona nami into engiyishoyo with the incidents that happened nani. Then the focus njengamanje isemcimbini ongumgqibelo ka 29 eCarlsfontein. Ama-tickets are selling and asasekhona khona yabo. So ilokho kubaluleke kakhulu. In terms of into eniyibonile umuntu mhlawumbe akaqala axolise nje endlela anayiphathe ngayo na yabo. Bekungafanele kodwa ke ngicela nilindele a formal statement madu siyeza lokhu maphakhe ngawo bayiboss le hayi ngimtshelile ukuthi akunamuntu ne-parking la. So yeah, it's that mhlawumbe lokuphinda futhi ngiqinisekise ukuthi emcimbini asizukuba nje nayo inkinga yokuphuzana, asizukuba nayo inkinga ye-safety nokungaphephi nani ngenxa yokuthi sesikhulumile nobaba yabo. Even though kusenezinto kumele sizenze zilungiswe, kodwa nginganiqinisekisa ukuthi sesikhulumile over the phone ikhahlanyana, so that guarantees everyone ukuthi yonke into ikhona. Right bafethu, right wonke umuntu right. Mawuthi kumele kuziwe amadombola ne-spice sentsha but ke in all honesty amaphutha siyaqhubeka siphile bafethu. Yeah, yonke into right in terms of safety. Wonke umuntu is guaranteed ukuthi kuzoba safe emcimbini ngoba akekho umuntu oxabene nomuntu yabo. So ake sivale lapho kwamanje. Alright, ake